Lezi indaba zehora lokuqala sikwethula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. We can confirm that President Ramaphosa has received a request from the leader of the Democratic Alliance regarding changes to the National Executive. Ihhovisi likaMengameli wezwe seliqinisekisile ukuthi lisitholile isicelo somholi we-DA uJordan Hill-Lewis sokufuna ukuthi ungqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen asuswe esikhundleni. Government akasebenze manje. Angithi nathi sasebenza manje. Ugovernment akasebenze manje. Lowo ogaqele esobmeya ku-Action SA ekuruleni uXolani Khumalo owabe engumsakazi uNgizwe Mchunu kanye nonkosikhona Ndabandaba odume ngelikaphakela umthakathi bahola imashi yokukhala ngabo kufika bakuleli ngokungemthetho eThembisa. I suspected it to be staged because I was under the impression that those strong room can never be accessed without a key. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sibuyele odabeni lokwebiwa komthamo weyidakamizwa ezayibiza ngaphezulu kwegidi 2 zamarandi ezanyamalala ngendlela engaqondakali kuVisi lamaHawks ePort Shepstone KwaZulu-Natal. Ngikubingelele embukeli ngwamukele indaba zehora lokuqala igama lami noXolo Mamtshali wakwaMwali ihlabangane limhlophe qwa ake sibheke ukuthi namhlanje emini sikuphathele ziphi. Lowo ogaqele esobmeya ku-Action SA ekuruleni uXolani Khumalo owabe engumsakazi uNgizwe Mchunu kanye nonkosikhona Ndabandaba odume ngelikaphakela umthakathi bahola imashi yokukhala ngabo kufika abakuleli ngokungemthetho eThembisa. Ukuzwa kabanzi ngembukeli ngalolu daba sixhumana nentatheli ye-SABC uCalvin wakwaDludla. Calvin, asikwamukele eindabeni zasemini sibonile imashi ibheke estation samaphoyisa. Ingabe bakhala ngani ke abayingxenye yalomhlangano? Asibingelele kuwe noXolo sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya abakhala kakhulu ngakho noXolo ukuthi ke basola amaphoyisa ukuthi engathi kukhona imali ayithathayo kulabantu bokufika basola amaphoyisa futhi nokuthi engathi asebenzisana nabo ngoba la sikhona kunesiqukathi noma icontainer okuthiwe yomuntu okufika kodwa ke kuthiwa kade isebenza kanti ke sebebanikeze ke umnqamula juqu ukuthi ke ngomhla ka30 kumele nawo amaphoyisa abamba iqhaza enza isiqiniseko sokuthi ke abantu abalayini eNingizimu Afrika ngokungemthetho baphela kodwa ngenxa isikhathi mhlawumbe ngizokwethula ke uthulana okuwomunye wabantu bala eThembisa okuwomunye wabantu akade behlele yona le mashi futhi ke obenza isiqiniseko sokuthi ke abantu abadlekebeleki futhi imathi igcina ke iphephile. Sibonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakho nangomsebenzi owenzile. Sicela nje usitshele ukuthi ngokubona kwakho le mashi uyibona ihamba kanjani njengomunye wabahleli bayo. Ngibonge emakhaya kubabukeli ngithi imashi ethu vele ihambe kahle the way bese expecting ngakhona even the number of people ikhona la ike yangisurprise khona but ngiyabonga kakhulu nabantu abathatha iqhaza kuyo. We hope nje kuphela ukuthi le memorandum esibanikeze yona police station akusi just a ticking exercise ukuthi bathi baya acknowledge but they will work on it ukuthi kusasa nimiphumela yakhona lesifuna because of sibanikeze nama desired solutions esiwafuna ukuthi azophuma ukuthi abantu basekihlaleni bathole lento abayifunayo. Umengameli wezizolo eNazareth uthe ucela ukuthi uhulumeni anikezwe ithuba lokuthi akwazi ukubhekana nalolu daba labantu bokufika kakhulukazi laba abala ngokungemthetho wasecela nalaba ababize ngosomathuba ukuthi ke bangalinge bathathe ithuba leli lokuthi ke njengoba kunamamashi bese bona besebenzisa lawo mathuba ukuthi ke kube nobugebengu. Uyanxusa umengameli ukuthi imani ninga amaphaphu phansi uhulumeni uyayilungisa le ndaba. Hayi umengameli a relax amaphapha okho phezulu samukuyenza lento bekamela ayifixile. Remember akafika eParliament wathi thuma mina ngaso sikhathi akazange athumeke sonke lesikhathi la ku second term ngithi umongameli manje and lento lena immigration it's been a complaint since and lately we can say ukuthi mhlawumbe uyayivumela ngoba iinflux seyinkulu kakhulu ukudlula even before. So right now we are saying ukuthi lento ebahlula ukubayenza thi sibasize thina ngoba yithi sihlala lana kule community yithi sibaziyo ukuthi bahlala kuphi yithi sibaziyo ukuthi ba-operate kanjani yena akazi next kunalabantu abathumile mara bayenzi zona. Uma ngabe sebathuma umengameli necabinet lakhe bathi lo mhla ka30 lokhumenyezelwa ayikho into ezokwenzeka. Hayikhona into ezoyenzeka
ikhona angithi bona bane authority yokuthi kudala bekumele ukuthi balungise lento. Remember, these people are protecting their own things abazenza from outside those countries. Thina sinalutho mntakababa. The only thing that we want, it's peace of mind. Sifuna i-safety yabantu bala eMzansi ingabi compromised because of already say compromised. Abantu bayangenela cabanga wenza ifamily gathering kumnandi. Abantu bafika bakhuluma ulimi nje olibonayo ukuthi akuselethu bese banithathela izinto banidubula. That is, we are saying ukuthi uhulumeni is failing, so we must do something nathi ngokwethu. Siyabonga kakhulu mfowethu. Bonga thina mfowethu. Loyo ke bekuthulani kanti ke omunye wabantu ke abebehlelele amasha kanti ubebonakala elokhu ehamba eceleni komgwaqo nqinqemeni lomgwaqo noxolo ezama ukuphunga ke labantu abesebeqala ukudlebeleka bephuma emgwaqeni nalabo behambe beshaya igxobo zogesi kanye ke nengqwembe lezi fakwe la emgwaqeni. Uyasho ke ukuthi cha bona ke kukhona ngokusho kwakhe kukhona okuzokwenzeka ngomhla zingamashumi 30 kuyona lenyanga. Uzokhumbula ukuthi ke lama mashi lawa ahlukene noxolo sekunesikhathi eside iziko lendaba ze-SABC lilokhu lihamba liwaxoshela abantu abaningi bakhala ukuthi ke abanayo imisebenzi, abanye bakhala ngokuthi abantu abangaphandle ikakhulukazi labo abangenamaphepha ibona laba basabalalisa idakamizwa nokuyinto egcine ke isimosha impilo yentsha abantu bakulelizwe. Kodwa ke ihlakazekile ke noxolo ke imashi ibinokuthula namaphoyisa ke ukuze sibe neqiniso kuwo ke nawo bephume ngobuningi kanye nalawo omgwaqo ke iMPD bephume ngobuningi ukuzokwelekelela ukuze ke zonke izinto ihambe ngendlela singasho siqinisekise noxolo ukuthi ke imashi ihambe ngokuthula. Sibonga kakhulu lowo mbukeli bekuCalvin okadludla ubesibikela esethembisa. Ihhovisi likaMengameli wezwe seliqinisekisile ukuthi lisitholile isicelo seDemocratic Alliance sokuthi ungqongqoshe wezolimo uJohn Steenhuisen asuswe esikhundleni. Estatimendeni uHill Lewis uhlongoze ukuthi uWillie Ocamp angene esikhundleni sika John Steenhuisen njengongqongqoshe wezolimo. Leli qembu lithi umsebenzi ophuthumayo kaOcamp kuzoba ukubhekana nenkinga yesifo samatele nokubuyisa ukuzethemba emkhakheni wezolimo. Kusenjalo owengamele zemfundo eWestern Cape uDavid Mania uzongena esikhundleni sokuba ungqongqoshe wezamahlathi ezokudoba kanye nezemvelo. Bese kuthi ke uSteenhuisen yena angene esikhundleni sokuba iphini likangqongqoshe wezohwebo, imboni kanye nokuncintisana. uSteenhuisen ke mbukeli waqala ukuhola iDA njengomholi wesikhashana ngo2019 ngaphambi kokukhethwa ngokusemthethweni njengomholi weqembu ngo2020 kanti ke ube eseshiya kulesi sikhundla ngoMbasa walonyaka. We can confirm that President Ramaphosa has received a request from the leader of the Democratic Alliance regarding changes to the National Executive affecting members of the Democratic Alliance. The President will apply his mind and an announcement will be made in due course. Isithangami sekhomishana kaMadlanga sibuyele odabeni lokwebiwa komthamo wezidakamizwa zenani elingaphezulu kwezigidi ezimbili zamarandi ezanyamalala ngendlela engaqondakali ehhovisi lamaHawks esePortshepstone. Owethula ubufakazi namhlanje phambi kwekhomishana uBrigadier Campbell Nyuswa wamaHawks KwaZulu-Natal osanda kumiswa emsebenzini ngodaba oluphathelene nokunyamalala kwezidakamizwa. uBrigadier Nyuswa uhlinzeke ngencwadi emisa emsebenzini eqaleni kwalenyanga. Usola ngobudedengu ngesinqumo sakhe sokuthi umthamo wesidakamizwa owawusesiphingu wathi awuyogcinwa ePortshepstone lapho wafike webiwa khona ngo2021. Ethula uhlangothi lwakhe phambi kwesithangamo uqagule ukuthi kuningi akubona kusolisa kulolu daba njengoba ekholelwa ukuthi isiqukathe okwakuvalelwe kuso isidakamizwa asiqhekezeki inhlobo ngaphandle kokuthi zivulwe ngokhiye baso. I suspected it to be staged because I was under the impression that those strong room can never be accessed without a key. Uphinde watshela isithangamo sekhomishana ukuthi zonke izihluthulelo zomshini wawugcine umthamo wesidakamizwa zathathwa inhloko yamaHawks KwaZulu-Natal uMajor General Lesetja Senona. Unyuswa ukholelwa ukuthi lapho kwakubekwe khona isidakamizwa kungenzeka ukuthi kwaqale kwavulwa kwase kwenziwa sengathi kubhekeziwe. General Senona asked that both set of keys, original and spare keys, be given to him. Warrant Officer Mpangase gave both set of keys to General Senona in my presence. Is it your suspicion that the safe was opened first and the grinding happened after? Because reading between the lines, that's what it looks like you are saying here. Commissioners, I'm not the expert. Hence I'm saying
if we can get people who are expert in safes, they can clarify that. uBrigadier Nyuswa usaqhubeka nobufakazi bakhe phambi kwekhomishana. The safety issues. Kuphinde kwaba nokunye ukubambezeleka kwecala likaVusimuzi Khet Matlala njengoba ummangalelo wokuqala uMusa Kekana ebhekene nezinkinga emva kokuhoxisa ummeli wakhe. uMatlala nabasolwa abane babuyele enkantolo ephakeme yaseGoli ngoxhaxha lwamacala oluhlanganisa elokuzama ukubulala nelokwakha itulo. Namuhla enkantolo bekulindele ukuthi iphothule konke ukuthinta leli cala ngaphambi kokuthi kuqale ukuqulwa kwalo. Phathi kwezinto ezidingidwa namuhla kube uqinisekiswa kommeli omusha womunye wabamangalelwa kanye nokwabelana kobufakazi phakathi kwamathimba abameli. Ummeli wommangalelwa wokuqala ugcizelela ukuthi isakhona imininingwane ekumele ihlinzekwe umbuso ukuze akwazi ukulungiselela ukuqulwa kwaleli cala njengoba ummangalelwa uMusa Kekana emlaxazile ummeli wakhe waphambilini. I have canvassed this issue with Advocate Gissing. I'm instructed that between myself and himself, we will attend to this matter. uMatlala unkosikazi wakhe uTsakana Matlala nabanye abathathu babhekene namacala okwakha itulo lokubulala, ukushushumbisa imali nokukhwabanisa. Ithimba labameli babanye abasolwa lithi likulungele ukuqula kwecala liphikisa nokushiya ummangalelwa wokuqala njengoba efuna isikhathi sokuzilungiselela. A ruling has already been made regarding the unavailability of the counsel that they prefer. And in any event, it's not necessarily that the accused number one is not aware of this. He was present in court, even though my colleague is coming in for the first time. Ijaji nalo lizwakalisa ukunengeka ngokubambezeleka kwaleli cala ngokunxusa ummangalelwa wokuqala ukuba alungise izinkinga nabameli bakhe. The interests of justice include the interests of your co-accused, two of whom are in custody. Icala lihlehlele mhla zingama-30 kuyona lenyanga uNhlangulana. Mbukelisi sasiqu eyitolo kanti siyabuya nezinye indaba zosuku ngemva kwekhefu. Bukelisi siphinde sikwamukele ey'ndabeni zasemini asikhumbuze ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ungana nje kuzo uyicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngomnjalo bazo. Umengameli uCyril Ramaphosa uvumile ukuthi intsha ibhekene nobunzima bobubha ukungalingani kanye nobugebengu. Intsha engasebenzi ibalelwe emaphesentini angama-47 kuzwelonke. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uzobuka amathuba okutshala kwezemali ohlelweni lokuthuthukisa kwenqalasizinda olungabiza u-1 trillion wamarandi. Lolu hlelo ke luzokwazi ukuvula amathuba okuqeqeshwa amakhono emsebenzi kanye nokwedluliselwa kwamakhono entsheni. The task now is to ensure that those doors that have been opened do lead to skills, to employment, to enterprise ownership, and to dignity. Ungena kwabantu kuleli ngokungemthetho lungundaba mlonyeni kuleli nakwamanye amazwe omhlaba. Umengameli uRamaphosa uvumile ukuthi ungene kwabantu kuleli ngokungemthetho udaba okukhalwa ngalo kodwa alingathathwa njengokucwaswa ngobuhlanga. We recognize that many communities are frustrated by crime, unemployment, and the pressure on public services. Now, these frustrations are real, and we can never dismiss them. Usihlalo we-NYDA uDokotela Sanishan Miende ugxeke kakhulu indlela intsha ephatheka ngayo ezikhungweni zikahulumeni uma izidinga usizo. And oftentimes as young people we're faced with arrogance from officials in government offices. They sit there in their big aircons and their chairs that are revolving and they don't care about us, Mr. President. Intsha iphinde ifune ukuba kube nohlelo lokucwaninga amakhono emsebenzi ezisebenzini nokuthi izikhongiso zemsebenzi abaqondisi kanye namaphini abo zikhangiselwe ukuba kuqokwe abantu abasha kuzo.
Njengoba sisekuyo inyanga yentsha, ikhomishana yezokhetho eyimele iIEC iqhuba umkhankaso osiqubulo sithi Youth Vote Matters okuhloswe ngawo ukugqugquzela intsha ukuba ibambe iqhaza okhethweni lohulumeni beyindawo oluzosingathwa mhla zizine kuLwezi kulonyaka. Njengamanje ke sixhumana noDokotela uKhulekani Zulu ongumphathi wokusebenza lapha yakwa IEC esifundazweni iKwaZulu Natal. Dokotela Zulu, asikubingelele sikamukele indabeni zehora lokuqala emini. Kumqoka kangakanani nje ukuthi intsha ibambe iqhaza ngokuvota entandweni yabantu? Ngubingelele dadewethu nabalaleli. Kumqoka kakhulu ukuthi njengoba umongameli selimemezele usuku lokuvota lomhla ka4 kuNovember 2026, kubalekile ukuthi intsha ibambe iqhaza ekuthenini ohulumeni laba abazokhethwa, uhulumeni lo wasekhaya, intsha ibe nezwi lokuthi obani abantu okufanele ukuthi baphathe labo uhulumeni ukuze bafeze izidingo zasemakhaya. Nentsha ke nayo inazo izidingo enazo. Kubalekile ukuthi intsha yala eSouth Africa nayo ibe nezwi, kungabi ukuthi nje abantu abadala kuphela abavotayo, kodwa ngoba intsha iyikusasa lalelizwe, nabo babambe iqhaza einhlelweni zokuletha intuthuko eSouth Africa. Emasontweni ambalwa nje edlule, iIEC yethule umkhankaso wokhetho ogxile kakhulu entsheni. Yiziphi indlela ezilula intsha engayisebenzisa ukuze phela ihlale nolwazi ngeindaba ezithinta ukuvota? Kubalekile indlela ezilula nje ukuthi silalele yona imisakazo le na iTV, ukufunda amaphepha, nokuattenda ke imhlangano, uma kubizwe imhlangano nje endaweni lapho kukhulunywa khona indaba zokuvota. Nathi ke njengekhomishana siba nayo imhlangano nokuhlangana nezinhlangano zentsha ukubaqeqesha nokubanikeza information yokuthi yini ezokwenzeka, yini okufuna ukuthi bayenze ukuze umuntu alungele ukuvota. Kule mpela sonto nje sekuyona umhla ka20 no21 kuJune, zonke izikhungo zokuvota zizobe zivuliwe eSouth Africa. Lapho sigqugquzela khona ke intsha ukuthi iphume iye ezikhungweni iyobhalisa, ibhalisele ukuvota. Udinga nje kuphela ukuthi ube nomazisi lohlaza ke onamagabelo, noma i-smart card, noma i-temporary ID. Ube neminyaka ewu16 ukuze ukwazi ukuthi ubhalisele ukuvota, kodwa ke ukuvota uyozukwazi ukuvota uma uhlanganise iminyaka ewu18. Ngokubona kwenu Dokotela, njengekhomishana yezokhetho eyimele, yiziphi izinselele ezivimba intsha ekutheni ibambe iqhaza kwezombusazwe? Ziningi izinselelo msakazi. Kuke kwenzeka ukuthi saba nenhlolovo noma i-study research eyenziwe abakwa Human Science Research Council. Ziningi izinto abayivezile ekuthola ukuthi izona eziba ingqinamba ukuvimba intsha ukuthi ibambe iqhaza einhlelweni zokuvota. Okuye kube sekukhulwini nje abakushoyo yikho lokho ukuthi ulwazi olungekho kahle. Ikhomishana ke inabo abasebenzi abaqashile ukuze intsha ithole ulwazi ngeindaba zokuvota. Base bebala ke nezinye izinto ke nje kokubala namathuba emisebenzi, isimo somnotho okuyizona izinto ngempela eziyayiwe ingqinamba zokuthi abantu bakukhuthalele ukuthi baphume beyovota. Kodwa ke njengekhomishini sihlangana nazo zonke inhlelo noma inhlaka ezikhona emphakathini, amakhosi, ama-civic societies, abezepolitiki, ukuze sibagqugquzele ukuthi nabo basilekelele ukuthi intsha iphume ibambe iqhaza ngoba ikusasa lalelizwe lisezandleni zalo. Sibonga kakhulu ke Dokotela uZulu ngesikhathi sakho namhlanje indabeni. Mbukeli lo beku uDokotela uKhulekani Zulu ovela lapha ku IEC esifundazweni iKwaZulu Natal. Saqalwe uphenyo malungana nengozi enyantisa igazi okushone kuyo abantu abayisishiyagalombili kwalimala ababili emgwaqweni kuN4 buduze nasengodwana eMpumalanga.
Imonto ebisuke eMozambique ilibangise egoli nokuyilapho khona ibese ishayisana neloli kushona abagibeli abayisishiyagalombili endaweni yesigameko kubalwa nomshayeli kwathi ababili baphuthunyiswa esibhedlela ukuze bathole ukwelashwa. Ozibonele ngawakhe ubona ngathi umshayeli wetekisi uhlulekile ukuyilawula yabe isiphoseka komunye umzila nokuyilapho izithele phezulu kweloli. We were following each other, myself and the taxi. As I was following from behind, I noticed that the driver was sleeping. I flickered my lights and even tried overtaking, but I saw that he didn't notice me, and they almost hit another truck on the oncoming traffic. After about 30 minutes, around 4:15, they collided head-on with this truck after the taxi went straight to the oncoming traffic. Umgwaqo kubese kuphoqeleka ukuba uvalwe isikhashana ngesikhathi iziphathimandla zisacubungula indawo yesigameko. Driver of the truck along with his passenger escaped with minor injuries. The deceased have since been taken to the state mortuary in Belfast so that the next of kin can be notified to enable them to identify the remains of their loved ones. Kulindeleke ukuba abathandiweyo bezisulu bahlonze izidumbu. Mbukelisi sathi qhu eyitolo kanti uma ngabe sibuya sobeke sesikuphathela umhlahlo wesimo sezulu wena nje ungayindawo. Mbukelisi sibeka lapha bese kuphathele zona emini oza kwethu bayeza neindaba ngolimi lwesindebele magamanxa ihora lesihlanu ntambama thina ke sobuya nezinye indaba ngehora lesikhombisa kusihlwa ube nosuku oluhle usale kahle.